Kulukudu sanibona. Ninjani? Niyaphila. Asithembe niyaphila. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo bafethu. Let's hope niyaphila. Ake ngamukela lonke ama new subscribers to this channel. Ngiyanamukela nonke good people. And I appreciate it ukuthi nibe khona la support this channel. Ngiyanazisa kakhulu and I appreciate it. Nabo bonke kaba commentaries discussa nabo ama video engiwa-uploadayo la. Ama topic esiwadiscussayo ngiyanibonga ngokuthi ni engage nale channel. Bese ngiphinde ngibonga bonke abalikeayo nabo bonke nje abaview ama video wami, bawa share and all that. Ngiyanibonga guys. Kwangathi ningaqhubeka ngale ndlela. Wena ongaka subscribe, ngiyacela ukuthi usubscribe usilekelele sikhulisa i-channel yethu yephambili. Kuna indaba engiyitholayo la ezimnandi evele eNamibia. Angazi ubusuyizwile yini wena. Uma ngabe ubusuyizwile ngiyacela ukuthi sixoxe ngazo la. Ngoba ngicabanga ukuthi indaba ezinhle lezi okufanele siyidiscuss na kanjani. Ngizwe kuthiwa eNamibia umengameli wakhona okhona njengamanje uNansi. Angazi uNansi Ntwahai or something but uNansi. Bathi umemezele ukuthi ukuqala nje konyaka ka2026 wonke umfundi wase Namibia oyofunda etertiary noma yipe khona eNamibia uzosubsidizwa imfundo yakhe 100%. That means wonke umntwana, wonke umuntu oyofunda eNamibia uma evarsity noma ecollege uzoregisterwa ngumbuso aphinda akhokhelwe izifundo zakhe ngombuso for free. Angazi iqiniso kangakanani kodwa ngithi ake ngikhulume ngazo la ngoba sengizwile zona ukuthi zikhona kuyakhulunywa ngazo. So indaba ezinhleke lezi thina eSouth Africa esasiyiloyele esidiscard kodwa kwenzeki namanje ngendlela esifisa ngayo. Sekuze kunabantu especially abantwana abaningi abaze balimala, abanye baze baluza nje impilo zabo selokubelwa belwele imfundo yamahhala. Abanye bangena emajele baphuma sikhuluma nje basahamba nezinkantolo belwela lento le eyenzeke eNamibia ukuthi kufundwe mahhala. Indaba ezinhle lezi engizwa abafethu. Uma kukuthi iqiniso, if iNamibia ikhona ukwenza lokho, iSouth Africa ingahlulwa yini? Ngoba empeleni ngikholelwa ukuthi mina le indaba lezi bekufanele ziqale la eSouth Africa ukuzwakala eAfrica. Mina ngendlela engiyibuka ngayo, angazi wena uyibuka kanjani. Ukuthi wonke umuntu imfundo nje yaseSouth Africa ibe free 100%. Uyayibona? Abazali bangastresseki ngokuthi ingane yami njoba iya evarsity yofunda ngani. Kukhokhelwe ama-res, kukhokhelwe ukudla, kukhokhelwe everything for free. This is what is going to happen in Namibia. Then yini engavimba ukuthi kwenzeke eSouth Africa? This is a big question. Kodwa ke njengoba sasibona manje kunamaqembu lawa abizwa ngama-progressive parties. This is possible. And kuseduze kakhulu, it's near. Uma nje iphupho likaMsholozi lokuthi onke ama-progressive parties angahlangana abe imbumba abe into eyodwa, kungenzeka lokho. Kungenzeka futhi kuzokwenzeka. Uyayibona? Konke ke bafethu kulele la ezandleni zethu. Ngikhuluma nje manje kunabantwana abangenama-res basikwatile lapha sishuze ema-campus. Basikwatile lapha yana abana indawo zokulala. Abana ndawo yokufihla ikhanda. Abanawo NSFAS. Balindile namanje ukuthi ukhokho NSFAS. Abanye uthola uapprovile kodwa abawutholi. Siningi nje inkinga. Siyafisa ukuthi kwangathi nowethu uhulumeni ungakwenza. Kodwa kulo hulumeni lo phethe njengamanje, that's impossible. Kulo hulumeni ophethe manje ngeke kwenzeke lokho. I can guarantee you. Umsholozi ukuzamile bakuhlehlisa. Njoba sazike. Ngiyafisa ukuthi kwangathi bafethu lento le engizwile ibe iqiniso ngempela. Le kuthiwa izokwenzeka eNamibia. Kwangathi kungaba iqiniso ngempela
ayikho into engangijabulisa ukudlula le ukuthi abantwana bakithi bahambe bayofunda ngaphandle kokuba nestress sokuthi kuzokhokhwa ngani. This is my wish. Ake siyixoxeni le ndaba futhi ngifuna ningixoxele ukuthi ikhona iqiniso ngempela ngoba mina ngimzwanga ekhulumela umongameli waseNamibia. Nami ngiyithola nje. Sengithi ake ngiphawule ngale ndaba ngizwe mina ukuthi iqiniso kangakanani le ndaba le. Futhi mangabe ngithola kahle ngathi akusike eNamibia kuphela. Ngazothi kukhona nelinye izwe mangaphosisi yini angazi noma Burkina Faso or yini kodwa ngazothi kukhona elinye izwe elikhiphile ukuthi kuzofundwa mahhala. Ngazi ukuthi lesibili nje lele Africa iNamibia. Angazi ake sixoxeni ngayo imfundo yamahhala bafethu nithini. Kuyiqiniso lokho kuzokwenzeka eSouth Africa kuvimbeni. Ene manje uma ngabe abantwana bengafunda mahhala ema-university nasema-college nicabanga ukuthi yini siyi-South Africa singayibhenefitha ngalokho because kune-debate enkulu ukuthi abantwana uma bengafundiswa mahhala noma ugovernment uma engakhipha imali ibe mahhala kubo bonke abayofunda ema-tertiary kungawubulala umnotho we-country. Is that true? Ake siyixoxeni bafowethu. Ngiyibuka kanjani wena ngoba mina ngibona engazuthi if kukuthi uNamibia ngaphandle nje kokubambeka nangaphandle kokungabaza bememezela ukuthi kuzoba ne-free education next year, neSouth Africa ingakwenza lokho. Senkingeni bafowethu, naba abantwana siyababuka sihleli nabo abanye la bahleli baphasile bano-B bano-D njalo njalo bahleli ngokuthi imali abayitholi ukuyofunda bazi bazofunda ngani. Ake siphawuleni nithini ngalokho. Ake siyixoxeni naye-ke bafowethu iseyithebeni njengamanje. Kuthini ukuphawula kwakho? Umfoka Mkhonza lo. If you haven't subscribed ngiyacela ukuthi usubscribe but okubaluleke kakhulu njengamanje kule video ngicela ucommente siyixoxe ukuthi le ndaba yokufunda mahhala siyithini ingasiza kanjani futhi thina eSouth Africa. Ngiyabonga kakhulu niphile bafowethu. Umfoka Mkhonza lo. Thank you so much.